inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uzuheadman uzokutshela man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes. Hayi, umazeleze. Yes, ndeta. Hayi, boy. Hamba kahle baba. Izwe. Alright. Ubuye nini ngale costard usukhuluphela ungaka nje manje? Mayikhuluma noyikhuluma ndaba secostard mfethu yazi. Ngifuna lutho ukuzwa lutho ngaleli ajele mfethu kadodi lapha amasimba lapha mfethu. Hayi bo. Zithini? Njengoba ukhuluphela ungaka nje kufanele ukuthi buhleli kahle. Yabona mjob. Yabo mjob. Yini manje mfethu? Bengibuza nje mina mfethu. Futhi kahle uqonda ukuthi nosizi liyakhuluphalisa. Mfethu akuyona indawo leyana. Akuyona indawo leyana mfethu ngiyakubuka nje uyenza ihlaya uhlekisa ngayo. Ngimane ngibuza mfethu hayi bo. Ngathi ukhuluphela unjena mfethu. Shothi bekuphethe kahle, shothi uphila kamnandi khona ngathi. Kuyacaca phela. Yazini mfethu uma ungazi ukuthi uzothini. Ngicela usuku uma ungazi ukuthi uzothini kahle kimi. Hawu ngiyadlala nganambuka phela. Usubuyile mfethu ngicela phela ungifake inombolweni wathi ngathi inombolo yayazi u26. Nami bese ungishutheka mfethu lapho nalapho mfethu ukusebenza ngaphansi kwakho. Ziphi mfethu? Awu angazi mina ngicina nje ukuhamba la wena uthe senginendoda usukhuluma nayo yase 28 ethe izokuthatha kufake 28 kwagcina kwenzakaleni ndoda. Hey. Mfethu yabona mangikhuluma iqiniso empeleni. Angifuna umbona mfethu umkhaya mfethu. Hayi ungiqedile mfethu. Ubamkhaya. Umkhaya uzongifaka inombolweni. Hayi ungiqedile mfethu hayi. Uqeda ndlela chaza ndoda. Mfethu yabona kuyimanje mfethu. Angisakwazi nokusuza kahle mangisuza nje mfethu ayiyonakala. Iyonakala mfethu. Hawu mfethu angifuni ukuthi ngakutshela. Ma ukuthi uyakhumbula ngikhuluma nawe ukugcina ukuthi ngathi inombolo ze28 ihlehlele ndoda kodwa ke ngoba wena uyithathela ngiyinqumo zakho wayezenzela ngendlela yakho hayi. Manje uzongisiza. Ngiyathemba ukuthi uright. Uzongisiza. Bana yethi ayisho. Ngeke ngizekuthembisa yabona ungifakele inombolo ongifakele wena njengamanje ukuthi 28 sebekudaleni bra manje yabona saya akuselula kakhulu mina akuseni. Hawu nawe uyangijanja. Mina into engakusiza ngayo noma nami yodwa kuphela. Into esengiphila ngayo nje namanje. Engiyifunde ngakhola ngale Cockstad. Mhlambe futhi ngathi iyona kuphela into engiyifundile nje esile ngale. Yini? Hayi mina mfethu ngavela ngayijonela nje umkhuleko wamaSulumane njalo ngo12 ebusuku. Ngiyakhuleka. Ikhanda phansi, ididi phezulu. Ala manje kwenziwa kanjani? Phezulu ididi kanjani? Esikoleni ngiyazi mhlambe mjova wisidum kodwa lento engisho isimpulu amadolo phansi. Izandla phansi, izandla phezulu. Izandla phansi, izandla phezulu. Hey, Sboshwa! Sboshwa! Oh, uyabenyathi. Oh, yekatsheni. Hayi phela unogwatshozi khundla. Uma bekhuluma ngophuyo kabemphethe, bakhuluma ngogajeng, hayi. Gatsheni, uvunywe yimi ngunongoloza. Kwathi ngisukume ngiqiye. Oh, uyabenyathi. Uyazi ngitheme ngizwa kuthiwa awuyibambe lapho ke. Angikwazi ukusukuma ugiye. Ngoba ngiyakukhumbula wena ufuna ukuqhamuka kumina ngemuva. Lalela wenongoloze ngakutshela ngathi izinqayi kaGatsheni is not on sale. Hayi Gatsheni, hayi uyabenyathi. Umfowethu wena ngakutshela ukuthi angeke ngihlinzele ezibeni Gatsheni. Ubula kuleseli. Angisange ngikwenzele ukuthi uyabenyathi umfowethu wena. Uyazi Gatsheni, uthi wemekuthiwa uGatsheni ubuyile emsebenzini. Hey, kwathi ngiqiye ngichuma ngibheke phezulu. Hawu uyabenyathi. Into engizongayithandi ke nongoloza ile yokuqina. Angizwani nabantu abaqinile. Hayi ngoba benizitshela ukuthi uGatsheni uyophelela lapha. Kanti amaqhinga kaGatsheni awapheli. Gatsheni. Hayi uyabenyathi. Lalela izwa la iphunga. Elephoyisa. Hayi yazi Gatsheni, ngiyazi uyabenyathi. Mina phela nayi nkathi useyisiboshwa mina bengikuthatha suku ephoyisa nje uyabenyathi. Ingakho bengikuhlonipha Gatsheni. Nongoloza uyakwakho. Hawu uthi ngiqiye. Nongoloza asingamoshelana isikhathi.
Oh, Gatsheni akadlali isikhathi akanaso. Yini ukhala ngani? Gatsheni ungangizwa kabi. Musuthi ngingibebebebebe khuluma Nongoloza. Unalo daba esake salikhuluma Gatsheni udaba lo mdolofeya. Ngitheme ngixoxa la no Love More ngoba phela mina ngingazi kahle ngalezi zinto zemdolofeya lezi. uLove More hayi ngitshela ukuthi hayi bayibabaza ngaphandle kuthi iyasebenza bathi phela induku ima kusemnyango. Manje bengicela boya benyathi ngiyazithoba Gatsheni. Ngibuyela ngezantsi Mbongo. Bengicela ukuthi ungitholele lo mdolofeya. Wenongoloza ufuna ukungitshela ukuthi namanje usaqhubana nalomkhuba wakho wokuqhamuka ngemuva. Hayi buya benyathi ngiyacela. Usufuna amandla ke manje. Ongena odakeni. Nongoloza nophuma nini kulento? Buya benyathi. Ayikho enye indlela isiko laseNdiya. Hayi kulungile wenongoloza. Awu. Gatsheni vela kangena ezindabeni zabantu. Awu buya benyathi. Leyo nto ngayilungisa. Mase kubuya uGatsheni yonke into ejele yenzeka. Awu Mbongo. Ukuthi nje izokulimaza ephaketheni. Hayi Gatsheni khuleka ungikhuluma ngemali hayi ungakhathaze Gatsheni imali khona buya benyathi. Hayi khona Mbongo. Uhle makunjalo. Angisenake lo Gatsheni waqala. Into nje eshintshile yinye. Gatsheni akasasebenzi njengendlela yakudala. Imali phambili, indoda ngayemva. Hayi ngalendlela yakho. Imali phambili. Before uGatsheni aqala nyakazi. Hayi ngiyakuzwa boya benyathi. Ngiyakuzwa Gatsheni. Hayi mola isenkinga Gatsheni. Hayi mali hayi nankinga boya benyathi. Lungisa ke Nongoloza isikhathi anginaso. Hayi. Lungisa Nongoloza. Cha ngeke kube imali eningi kakhulu. Hayi umfowethu wena. Kuzoba nje u1.5. Gatsheni. Hayi boya benyathi hayi ke umusho njalo indoda Gatsheni. Hayi. Wendoda Gatsheni. Wendoda boya benyathi. Obe ngibeka uthula. Yini ungayiki kanjalo uyinike mina mawukuthi khona ushintshe ngizokubuyisela. uGatsheni akazenzi izinto engalungile. Ingaphezulu ngo500 Gatsheni. Khipha ku500 wakho. Ongwazi ngelwayo. Boya benyathi. Azoke. Bonga. Hayi. Ngiyakuthemba Nongoloza. Ngiyohlela ngikuthemba Gatsheni. Ngiyakuthemba. Boya benyathi. Mdolofeya Gatsheni. Hey uyabona wethu short. Hayi bafethu hayi konyaka odlule ngenzele udododo. Yabona kulonyaka ngifuna ukuphakama ngawo wonke umuntu ongamcabanga futhi ngize ngiphakame ngidlula igunya nangaphezulu. Hayi boy simanga lento oyishoyo. Ngiyakutshela ungizwa ngithi ngifuna ukuphakama ngegunya uqobo. Ngizokwenizwe ngami nina yonke le ndawo. Hayi kuyozwa kahle. Ngiyakutshela mfana wami into engizoyenza yimbi. Hayi bo kwahleni bo. uGatsheni phela lo. Ngiswele kuthi usebuyile. Hey, siboshwa. Hawu Gatsheni. Shona ngala. Njalo manibona iphoyisa kufanele nitatazele. Hayi ubuye nini wena waphela bengazisaboshiwe. uGatsheni ngeke umqede. Hayi bafethu. Awukahleke wena. Yini oyixoxa nalo? Ikhona into besahlanganisa futhi kuno convo nje siyibeka swithu senze izinto zibe right. Ngithi mina yini oyixoxa nalo wekhandela imiso wesibambo sika sofa. Hayi yabona Gatsheni soqala uchungu ngizomtshela Nongoloza lento oyishoyo so. Hey wena awuyiboni le ndawo ethe Hayi kodwa koniqinisele Gatsheni. Awukwahle mfowethu. Uphuma nini ngoba phela mina awufowethu. Ngigcina ungaphakathi and uyazi bengiphethe kamnandi kanjani mfowethu. lalela ungangenzi slim. Hawu, Mawuthi ngiphuma nini kuphi? uphuma nini ejele ngoba phela mina bengisebenza ngisho izisebenzi zonke bengitshela ngawo. Ngikuphi manje? Ususwe emsebenzini manje. Hey webova sebenzisa lento. Le ayisebenze. Ngiphuma kanjani ngikhona la? Cha, kade uboshiwe Gatsheni Ithi wena ngishintsheni ni ukugqoka le shit yeni. iyona ke lento Ngabuyele engibuyele kodwa mina into engithandayo mfethu kusazoshuba ke manje nje usubuyile. Iningi into esazokwenzeka la ejele. Ngcono ngoba mina bezizwana kanje nawe mfowethu. Oh.
Uzama ukuhlekisa mhlawumbe. No ngihlekisa Gatsheni uyayazi nje lebengiphethe ngayo mina mfowethu. Ugatshena ke onto okudlala. Uyabona webhova ngikutshela. Ngithi yonke list yabantu akade be against uGatsheni. Into engithanda kubonke labantu baziyo angikho lapho. Uyabona uGatsheni njengoba ebuyile nje. Ngizodila nani one by one. Abusangifaka ke lapho Gatsheni mina into engijabulisayo nje ngizobe ngibuka ngihleka uma usudila nabo ngoba uyazi ukuthi indlela engikusize ngayo ke ungeze kanjalo umfowethu wena. Cha mawukuthi ubuzama amahlaya wena bhova awahlekisanga. Ngeke ngikwazi ukuhlekisa Gatsheni ngento serious kangaka. Mina ngithi usazojula kumthintila waso sonke isiboshwe esikhona la. Hayi phela mina ngisafe kuleyo ndawo Gatsheni. Ngisafe kabi kuleyo ndawo Gatsheni. Mina indlela ebesibambisene kahle ngayo nawe. Ngiyathuka nokuthi usulami. Obhova. Ungakhohlwa ukuthi ukhuluma nephoyisa. Sungenza umngani wakho manje. Suka la. Hawu Gatsheni mfowethu. Suka la. Hayi siboshwe. Yabona nina. Sazojula kumthintila. Gatsheni buyile. Oh, baba wami. My father. Ndoda. Oh, sis. Osh, correct, umasha ndoda. Ngempela baba ngifayisona siyalo. Yes. Baba wami bangifakela la obhova ukuthi hayi cha kwayiphose entsabelo ukuthi awushanga leyo ndoda leyo. Kodwa ke sipho siqale lapho. Nako kukhanya nayo umsebenzi engishayisana nabo baba. Yey wena. We khruka ngempela. Baba wami. Ndoda uyafundela ukuthi bengakafoleshi. Baba wami semqondweni ukuthi hayi phela mangishayisa kona kumele ngishayisele inombolo ekhanyayo. Sengiyoba inhliziyo onde phezulu kwenombolo. Kodwa labo lendakho ndoda abangikhanyile. Baba mani ngijile baba wami yabo bese ngikhohlwa phela leya ndoda leya yagcina ishaya inhlambe ebovu. Ndoda kodwa akuwona kulana uthi uyifakele ukuthi le ndoda ngiphathisa amakhadibhodi. Ngiyabamba baba wami ngakuthi inhliziyo nje baba wami. Ungaphinde usabelela njalo. Manje sacotha isikhathi la. Ndoda ufuna uhlezi umi ngenhlabo. Sis. Mjovo yini wena? Ngisabela nesebenzi uyaphila la? Hayi manje Uyaphapha wena. Ndoda. Ndoda. Ayifake emashe. Sebenza ukuphila ndoda. sis. Hayi manje ngifuna ukuzunjungele kahle nonyakeni omusha. Kuyozophela nalo nyaka azungifundisa inombolo. Inombolo yamasemba. Yamasemba. Ngathi hamba ubhalisa isikole ufunde wena. Uyazi? Hayi inombolo. Meke ngezwe. Thosa ungene ile inombolo ama28. Wena la. Ufonele ekhaya yeso. Ngitshela usisi ukuthi ngikunqumile ngikubulela. Anginamfana zohlwisa ingqondo. Suka. Suka. Lokuthithizela. Inyambo nangu umjovo wena ngijwayela wena. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hayi, ibuye So. hayi Gatsheni. Akusele usuku lami lokuzalwa lolu. Birthday 1 manje Gatsheni. Kodwa uyazalwa nongoloza ngithi. Noma ungazalwa namhlanje kodwa uyazalwa. Kodwa ngizalwa namhlanje buya benyathi. Kulungile phela. Lo happy birthday usuke usebenzisa mzukuzalwa. Hayi Gatsheni. Awuze nje. Hayi. Sara. Awu. Buya benyathi. Yini uGatsheni uqalile uyadeliver. Ilokho engikucabangayo lokubuya benyathi. Gatsheni is on business. Gatsheni. Uyabona buya benyathi ngiyohlele ngikwethemba futhi impela ubuya kwakho kuleli jele kuyangithabisa buya benyathi. Uyahlaba Awu. Bengabuya ngibona ubani Gatsheni. Uyahlaba ugade nongolo. Hayi buya benyathi. Uzwanga ke. Gatsheni uyadeliver. Gatsheni. Hayi man, hey wena ongoloza.
ibhuzi lamdliwa yini manje? Oh, beniy'tshela ngeke ngisabuya. Ayubuyile bafana uGajeni. Hayi. Gajeni. Umuthi awubongwa Gatsheni. Umantengeza wasendiya wena. Owasendiya Gatsheni. Awuzwanga ke. Awubotsha Gajeni. Hawu. Nongoloza. Le mpahla usuyihlanganise fast horses kanje. Love more. Mina nginemqondo ewu228. Uthe phela mungifundela ngale nqelekethi. Hayi, ngase ngidibana ngokuthi goodness star Nongoloza. Ngase ngidibalisa, ngase ngibuya nayo. Hey, bazonya love more. Bazonya. Manje usho yena Nongoloza. Uthi iphisinyana phela lapho. Hayi love more. Hayi Nongoloza. Wena uyidinga intolofiya man. Wena love more udinga ukuphemba umkhosi wasendiya. Siyashoda samakarikati. Khipha ndoda, hambe ubheka amasosha lapha etibona. Sintekenteke love more. Amasosha asendiya, antekenteke. Kumele uhambe uphemba umkhosi la, ubheka amasosha. Hayi intolofiya man. Uyadibana? Ngiyadibana. Into zami lezi nguNongoloza. Into zamagunya lezi. Bastard ufuna ukuphekisa yedwa. Ongosingelwayo. Buya benyathi. Umhle kangaka. Cha, Gatsheni ayikabi. Ngithi nje nami ngikhala lesele. Hayibo. Bonke. Hayibo. Uthe egcineni Hayibo. sukhala emnyama. Hayibo. Gatsheni ayikazi ixabane futhi ayikazi izondane. Ayikazi inyathelane. Hayibo. Ufakazi Gatsheni. Hey. Uyazi into engiyibonayo ile ukuthi mhlawumbe ngilokho ngithi indoda enkulu kwanje lalelo weZebulon uGatsheni omusha lo sha ngena lo mdala Gatsheni. ya Ubothi ngiyakuhlekela hlamba. Awu ngiyakumasaja ngiyakutotoza. Angikubuzi. Ngiyacela. hayi kanti nami ke angikubuzi ngiyakutshela Gatsheni ngizokunquma. Uthi ngeke. Gatsheni ngizokunquma uthi ngeke. Ithi ngeke. Wenzani manje Ithi ngeke. cha Gatsheni ongasafuna ukusebenza la usho. Khale sami sicathulo la. Uzozwa ngami. uyazi into eniyikhohlwayo Cela nina ngikhohlwe. iyodwa into ekufanele ikhumbule iyodwa umqashi wami correctional service La ejele kukhala esami isicathulo. Uyathanda awuthandi. uzokuzwa Uzibotha njani? wenzani manje Ugugela. wenzani manje Uzokunika 200. Uyophesha. Suka la. zongibona niyuniform yami entsha Uzokunquma kodwa. Wena usafuna ukusebenza la. Wena mjovo. Sibangela umsindo ebusungu othwalwa vinzi ishap ngempela. Hayi mfethu, hayi. Uyangiphazamisa la. Sengijona umthanda nothi ungawutheli kwaMaSulumane, uyangiphazamisa. Manje niyatuluza. Hayi, ngizwani yena umuntu ogcina inkolo yami. Inkolo yami. Mama le. Ubheka ukuthi amanzi amnyama.
Hey, uhlala ngegejezini lo. Tsabarang tara ta ta ta. Tsabarang to. Mkhaya usuyisulumana wena. Hayi sengijoni umthandazo amasulumane noNgolosi. Njalo ngo12 nje ngiyayithandazela. Hayi ke. Akunankinga mkhaya manje ubulu wakho waye ngikunika wona. Aw. Mkhaya bengowami nje lo yakho ngikuphi? Hayi man. Hayi wena. Wena uyathanda ukwenza izinto ezimsongane engingashongo ukuthi zenze. Ngeke ngasho utho wakho. Likhona yini igama engikushilo ngathi lokwayo wakho. Cha phela unginikile mkhaya mina ugwayi kuphi emini. Uyabona wena mkhaya wena uyawuthanda nje ukuhlothula umoya wami. Ngikunika ugwayi angishongo ukuthi bhema. Uyabona manje ungivusile ngale mthandazana nyana yakho yamasulumane. Sorry noNgolosi. Mina ngibhorekile manje akulaleki. Kumele ngabe ngiyabhema. Ngijinda ngibheme. Uyazi ke uzomela ngibheme wena. Mkhaya angazi nje Ekhaya, usondelela nawe ngoba phela ungivusile. Hey, ngibhorekile manje ngena la. Hey, wala mkhaya. Sana, ngibhorekile manje mina. Wala mkhaya bo. Hey mama, Tushot. hey mama. Ekuzuma isihlami ibhadi la iselini namhlanje. Le ndoda le unongoloza udla umdolofiya lo nameva intethe. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uzuhedimeni uzokutshela man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uzuhedimeni uzokutshela man.